Yeah, ungahlehlisa. Okay. Yeah, bafo wasidweba emzimbeni. Nalapha entanyeni unethathu futhi. Nasesifubeni futhi. Nasesifubeni. Ngabe la mathathu asho ukuthini? Ngabe ayakhuluma yini? Maungawakhulumisa ungathathini kubantu? Okay, izoqala nje ngichazele ngokuqala nje ukuboshwa kwami ngoba nawo la wasejele. Oh, akuwona into okuswenka. Akuwona nje amathathu la ungavela usuku uhamba wenze noma ikuphi. Enziwa nje ngesandla noma umsomo, nokuthi wazi mamsomo. Ngiyawazi mamsomo. Insomo. Insomo. So lento kahle ngaqale ngayithanda lisasemnyango yabo ukuphila nosikhotheni noma abafethu ngithi bayaphanta yabo lonto yeah beqwa kahle baneyintombi ezinhle yabo ngayithanda nje le lifestyle yabo ukuthi impilo yabe yashesha yeah kanti nami kuzo end up ngithola sengi kwi gangsterism kodwa ngingakabi nombolo yabo lonto le yeah so ngihlala nabo lama outs lawa gcine senza amacala nabo angilidele ekutheneni ngize ngiboshwe kanti futhi kulelo cala lesibophile kwabe mina ngedwa futhi usala ngaphandle ngoba ngangingakazi lutho ngamacala yabo bona bakwazi ukubaleka kwa mina umuntu osala enkingeni yabo lonto leyo so nganginganabani sengifike ejele nginganamama nginganababa nginganabhuti nginganabani yabo yeah so ngiyaqala nakhona ukuboshwa angazi lutho hey yebo lonto leyo engiyibuka impilo yala vele ngizibe ngiphila nabo labantu so bebeyixoxa i-lifestyle yenza noma ngithi impilo kade beyiphila ngaphakathi so bengazi ukuthi kunama 26 kunama 28 yeah so ukholelwa ukuthi nama 28 ayalala yeah so mina lapho ke nganga ufola kuphi kuma 26 amadoda amhlophe amadoda amhlophe yeah alright so into eyenza kahle ukuthi ngize ngene enombolweni lento ongafuni ukudlala omunye umfana yabo lonto yeah so ukudlala omunye umfana noma ingayiphi indlela ngoba ungakunqena umuntu vele asuka athi awuthathe na amasokisi uhamba washa amasokisi ami noma kwasha izingubo zakhe whatever yabo kayibuka lento ngathi no nami ngikwazi ukuthi ngiyiphathele ugwayi wami ngiyiphathele imali yami yebo ngakwazi ukuthi ngiloke ngidlala abafana yabo lento leyo so kwakufanele kube khona nezinto ke engizenzayo ukuze ngize ngikwazi ukuthi ngibe nekruka noma 26 zini lezo zinto lezo njengokwaza nje umuntu engenza ngalutho yabo ukuphakama chitha igazi iritual yakho le okufanele ukuthi uyenze or else uyithenge ufaka ama transaction zonke lezo zinto lezo mina ngaleso sikhathi ke ngoba ngisho ukuthi nganganamama nganaba yabona le nto le ngoba kwakhona ukuthi nje ngifone ekhaya ngisho ukuthi ngiboshiwe kwakusaba kabi ukwenza lokho yabona into leyo so ka end up nami kufanele ukuthi ngenze njani ngilale phansi shawe ubani sengikwaze isiboshwa kwayima ngibaphrovela nabo ukuthi okay umfana nami nginama-send yebo lonto leyo so ngakwazi ukuthi okay bethi hayi ke sigcwele ndoda ngobani usuyenzile lento futhi wayifakazela wayifela yebo lonto leyo yeah mfethu siyakudonsa ke manje kunini kumanje sikufaka phakathi ebuilding aqala ibuilding qala kuphi intaba emhlophe khona uthi intaba emhlophe Stone Yard yeah la uqala khona nje kahle yebo lonto kuhlukene ama department akhona kodwa sonke sama 26 but la uqala khona kuphi ilapha Stone Yard intaba emhlophe la kukhona nami engaqala khona Donso bani lapho kunomfethu kuthi half kabakaba okuyena ofolshisayo bengithi ofolshisa ukuyena okutshelayo lento leyase 26 ukuthi wena ke kunini kumanje usukhehlele konke kwasezweni labantu ababa sisona Estonia somkhosi sisebenza kangelekejana esiqhome intabeni ezimhlophe ezo lonto leyo okusho ukuthi mina sengikiyekile konke lokade ngikwenza ngesawumuntu kababa ukusukela manje
sengisisebenzi ngambilikijana esiqhumeni entabeni ezimhlophe sineyalo laphana sinembilikijisi into egqokayo sinendabuko la ngadabuka khona yebo lo nto le so nakhona futhi lapho eyalweni iyalo izona lezi eziqukethe ini izinto engikufanele ngizenze njengoba sengiyikhruka nengingazenzi imbilijisi nayo futhi imbilijisi ukuthi ngizisho ukuthi nje mina ngiqhokeni ngembilijisi kusukela phansi kuyaphezulu ukuze kufike ekhanda indabuko ke indabuko la engisuka khona kuphi entabamhlophe ukuthi angazi noma mhlambe uyengakuthi dlafa kancane mhlambe ukuthi understand ukuthi mhlambe lezi zinto zisho ukuthini mhlambe njengayo indabuko singakujabulela lokho singababukeli be-MPTV1 ngoba kahle kahle mase sibuyele emaqinisweni akumele kodwa ngesimo sami sokuthi ngikhululekile nami ngiyakwazi ukuthi ngimele into yami ngiyisabele nanokuthi siyafundisa lapha angithi uyayibona into efana naleyo okay ngizoqala phi nje endabukweni la ngadabuka khona ukuthi angazi noma ngikhulume ngeSitalian lento bese ngichaza ngesiZulu ukhuluma iSitalian bese ukuchaza ngesiZulu ukuthi ngadabuka ezweni labantu bababa phezulu kwenombolo ezayidaleka engangayiphakamiseli okusho ukuthi ngasuka kuphi ezweni labantu bababa yini ilezi zinto ezazenzeka zokwashiswa amasokisi amakhombane nomashayana fuseko amaqhilekelana zonke lezo zinto lezo so mingidabuka ke lapha ezweni labantu bababa phezulu inombolo ezayidaleka engayiphakamiseli ngingamasha ngifundela kodwa ngisha ngomsebenzi ngithezwe lo nto leyo sho ukuthi njengoba ngangihamba ngingazi kodwa ngazi ukuthi mengithi ngingakazazi mina ukuthi ngubani kodwa ngazi ukuthi ngifuna kube iKruger one day mengimasha ngafotshela indlela ezintathu lezi indlela ezintathu ezimbili zayisidela ufafa mengize isidela ufafa kusho ukuthi azingikhanyelanga lezi indlela lezi ekuziphi lezi zase28 mina kwakhona engikhanyela yokosokuphosa ukuyona yangikhanyela ngayiphakamisela ngamasha ngayo yebo lo nto leyo so njengoba ngimasha kuyona le ndlela le engayiphakamisela yangikhanyela bafotshela ini ibhilidi elimhlophe likangangoMuqobo licishe 206 ngalround okokuqala ibhilidi sahloko sokulifotshela ngalround okwesibili safotshela bona ubuhle balo kwesokuphosa webhilidi kangaho ini isithombe kangake flag kangangesithombe saQueen isithombe saQueen kangangediamond libukhasikazi akusho ukuthi la ibhilidi yini isisebenzi ngophela khona isitonyati khona ibhilidi khona mountain khona istepisi khona general kanjalo ukuze kufike emagunyeni so mina njengoba ngelirawunda leli bhilidi leli ngisafuna ukubona ukuthi zishaphi yabo lo nto leyo ngiphinde futhi ngalirawunda futhi yabo lo nto leyo baze ngafotshela ini iflag nalo futhi lilodwa liyakhuluma ngoba izinto eziningi ezisuke zino 26 noMuqobovu ngithi manje ngiyasho ukuthi liqojozwe u206 u206 uyakhuluma odwa ukuthi usho ukuthini uMuqobovu futhi nawo uyakhuluma igazi kahle unobangela ongadaleka time ngiqoma noma time ngiphikelelisa nje into engenzeka time ngimasha la emashini yami njengayo nje imali njengobusho igazi kahle uMuqobovu bese kuthi u26 u206 usabilisane iqiniso lo26 yayizo lento leyo so ngelrawunda okokuqala ngirawunda okwesibili okwesithathu bangifotshele le okay bamasha one step two step no masha one step two step ngafotshela igate elimhlophe igate isisebenzi futhi na mina uqobo lo fotshela igate likangawo uMuqobovu ucotshe 206 ngalipress okokuqala sahloko sokusabela ngalipress okwesibili sahloko sokuyishaya ngomsebenzi okwesithathu ngafotshela indoda evele afukabakaba sahloko samazinyo emhlophe aluthotho ile andoda kade ngitshela ngayo le yana afukabakaba okuyena yena
okufolishisayo. Wavula ngo6 walandelisa ngo7 walandelisa ngo8 wavala ngo6. Lezi zinto ayezenza njengoba ethi kanje kahle kahle wayeshaya ngokushayisana ukuthi kuba usekangako uba lo engishayisana naye njengamanje. Amashisela kuyena uSiphiwe wasabelisa uSiphiwe abakangako le26 kangakuyisebenzi kangelekijana eqoma entabeni ezimhlophe. Acela uSiphiwe kangakuyishangana bese ngibuza ukuthi ufunani Siphiwe la wena mfethu. Wasabelisa mina ngisha ngomsebenzi. Wasabelisa umsebenzi kwangangobunzima uhlule amadoda nabanye sewonke. Ngangane asakangaka sasebenza asawumele lo msebenzi. Ngacela mina ukuyimiphi lo msebenzi. Wasabelisa-ke mfethu e26 asilala siqoma entabeni ezimhlophe ubusuku nemini sibambe ilahle lishisa lipholile esandleni ngonobangela usudalekile nakayingaleka nobangela simashe nomqondo umuntu wababa amagumbi manje omhlaba siphikelelisa ini izizwe ngezizwe sahluko sokusabela. Yezwa lonto wona umsebenzi yezwa ayikapheli futhi la siqoma entabeni ezimhlophe kushayisa iqabati uliphose phezulu ushayisane neDiamond ubambe ngesinamandla ungalidedeli ulishayisele leya ndoda leya ekufolishisa iyalo miyaka indoda ekufolishisa iyalo miyaka kubani uAfrika Bakaba lo ongitshela ngithi ngafojele evele Afrika Bakaba ngicela ukuphazamisa kancane shuthi makuthiwa ulibambe lipholele ezandleni ingakho noma usumtshontshile uphike noma kubona ngathi ungashayela ukufa kodwa lokhu uphika isuka lapha enombolweni. Yes ulibamba lishisa kahle it's not like ukuthi wena ubamba ilahle mhlawumbe umuntu uzofaka ilahle lapho bese uyabamba kodwa ufanayo lento noma yezo lento le so nakhona futhi angithi phela manje uyona umsebenzi kusayiphatha imisebenzi enzima le yabo ngoba egcineni uyacela uyomela bese ngisho lo mina yes ngiyomela yebo lento le yezo lento le qoma entabeni ezimhlophe ushayisana nesikhwele phose phezulu kushayisa inkantini nomkhosi kangelekijana usonke esahluko saAfrika Bakaba uphakamisa u6 usabelisa salute London nangampela uqoma entabeni ezimhlophe ushayisana nezibizendlela uphose phezulu kushayisa ifolish ufolishe nomkhosi kangelekijana usonke esahluko sabani saAfrika Bakaba uphakamisa u6 usabelisa salute London nangampela yezo lento leyo. Kusayibani yona iphathi yani emsebenzi leyo. So sisakhuluma ngani lapha ngendabuko bese siyakuphi mfethu eyalweni iyalo ke zibalekile ngoba iyalo ziyagaxelisa uthi noma sekukhona into errong oyenzile bese kuthiwa sithini siyalo wena kahle kahle ufuna ukuthi ngathini ugaleliwe kanje wena usebenza la gcina la ngala awugena uhlangana nezinto ezenzeka ngala so mina mengatholakala ngala sengikhulisa iyalo yezo lonto le sikufanele ngenze njani manje ifolishe isiyalo esiqinisayo ngothi ufolishe isiyalo esiqinisayo ushawa ngesijumbana mengasona isijumbana kube ukeriyana lo uzoshawa ontanga bakho ngesicathulo blind gibele nje ngesicathulo nje umzimba wonke mhlawumbe kokunyuza uquleke udonswa ngamashidi mebuza ubaba kusowenze mhlawumbe vele bakhanda istory kuthiwa lo ufuna ukubhebha abafana yebo lo manje nasihlala thina nabantu abanjalo ngeke sikwazi ukuthi sihlale nomuntu kanje yebo lonto leyo ngiphathiwe khona ukuthi mhlawumbe uthe ushawa ngokeriyana mhlawumbe wayiloma ulimi ukuphuma kwegazi lakho sekufanele ngenze njani manje sifanele ngiphakame ngoba sekudabuka ukhathi ukuphuma nje kwegazi lami mina kufanele ngililande noma ngabe into encane kangakanani yabo engakho iyalo fanele uhlezi ungazi ngoba yonke into ibhekwe esiyalweni mekubanje ukuthi okay lento le ayishaya isiqiniso lesiyalo kuyakwazi ukuthi isabeleke kodwa kunezinombolo sabeleka kunenombolo engasabeleki yabo lento leyo so njengayo nje lento engisho yesiyalo ngizonzele umzekelo olula njengokuthi nje mhlambe
angibhengcisi. Mengithi angibhengcisi, angisho ukuthi angifihlisi. Ngifunda ukuthi angibhebhi, angibhejwa. Understand leyo nto leyo. So wena makwakwenza lokho, uyindoda emhlophe. Usophule ini isiyalo. Alright. Ngiye ngizwe kuthiwa bakhona abakwenzayo lokho, amagunya nani. But mina njengeStonyard, umuntu okuyena oyisiqaqaqa la e26 ngoba kahle kunamadoda asebenza imali. Imali ishayisa ngathi nje. Fika ngathi. Yabo ithina abantu abasebenza abasobekhuthuza abantu lapha impahla sempazana. Yeah. Futhi zimphatha amafoni. Okay, ngicela ukuphinde ngiqhamule lapho. Alright. Angithi esokuqala sithi inhlonipho nokusithanda. Uma wena usukhuthuza umuntu usengasekhona ukumhlonipha lokho, ithini ke mayibuyele emqolweni? Uma usongifaka izandla emaphaketheni akusekhona ukungihlonipha lokho. Nithini ke mase nibuyela nina emqolweni? Alright. Kahle ngize ngifakele izandla. Yeah. Ingoba mhlawumbe usukugoloza. Yabo, angithi thina simasha nomqondo wakhe. Yeah. Thina kahle simclass umuntu kababa. Siyamgoqa imashana umqondo wakhe. Yabo, my brother, mhlawumbe senisiboshwe. Yeah. Mfethu, ngiyakubona uqala ukuboshwa kanje. Alright sharp. Uphethe ngoba bese kunabafethu abazofika la abangeke bakhulume nawe kanje mhlawumbe. Yabo bazovela bakugwaze noma bakuphuthuze. So mfethu ukuze ugweme izinto ezifana nalezo, ngicela ukuthi mfethu zonke izinto zakhe available uyinikeze ngishayisele mina safe ngezila kimi. Wena sihamba sohlala nawe sectionini endlini yami, uma ukuthi konke eyifunayo uzoyithola lapho. Understand leyo nto leyo. Yeah. So masha umqondo wakhe. Ukuze udaleke ushayisana. Yabo lento yokukhomba mfethu yokukhuthuza umuntu kahle ngathi akungekho usuke dala okungekho lo muntu loyo. Futhi kungamela ukufele wena lokho uma usufike kubafoni. Ngoba usuwenza okuphambene nomqulu wenu. Inhlonipho esokuqala inhlonipho. Wena njengamanje usuwenza ukungahloniphi. Ikhona punishment oyitholayo uma ubuyela usiyohlala phansi nabafoni? Khona. Ngoba phela nayo lempatha lekhuthuziwe. Asithenje mhlawumbe ngithola u400 rand. Kuwena. Kodwa mina ngizoveza u2. Bazoyibiza impatha. Bayibuza ukuthi uphethe imali. Bese yasho umuntu ukuthi hayi mina mhlawumbe ngiphethe u400 rand. Bese ngiyabizwa nama wesiphe ushayisela foni la leset. Ya mfethu nawo lo clip oshayisela wona ublomoyi. Hayi bafethu awukuthi naye nje mfethu impatha yasho ukuthi sethe imali engaka. Yabo so ngaleyo ndlela uyakwazi ukugaxela. Sikhona isigwebo sakho. Okusho ukuthi mina umuntu usengafika manje athatha imali kumina ngokungangihloniphi. Bethi mabefika abafabo bezobuza ukuthi imalini uthatha uthathe 200 mina ngithi hayi uthathe 3. Futhi ngingamshisa nami kanjalo. Amgaxolisa. Kodwa ke esikhathini esiningi inombolo imashana ofakazi. Yabo. So njoba mina singimasha nomqondo wakho noma ngikuthathele leyo mali. Showcase ukhona uzobe khona. Oyiqhumile. Uyayibona into le. Kodwa usenti uzobe evala ukuthi egcineni nami ngithola inkulumo kanjalo eyiqaqelisayo. Uyayibona into le. Uyakwazi ukungishisa uqinisile. Uyayibona into le. So ezinye izinto awukwazi vele uyiphikise ngani ngomlomo. Hey, i-eyewitness iyadingeka. Kuvele kuthiwa nje nasi isijokojogo uyazi kufanele wenze njalo. Ungamashi iminyaka emithathu, ungamashi u3 days ungaphakameli. Ngoba phela into imashana imali thina seyifele. Yayibona into leyo. Ilombolo ke mfethu iyabheda yinhle. Ngizokutshela nje iqiniso bhuti wami ngoba mina ukubukuya ngami ukube ngangazi funa start ngangeke ngize ngene nombolweni. Ngiyona into esifunayo leyo ukuthi izingane zethu zizwe. Ngangeke ngize ngingene but ngenxa yezimo engangibhekene nazo ngaleso sikhathi kwakungiphoqa. Yabo, ngoba ngisho ukuthi nganganabani, nganganamngani.
ngibona ukuthi kunemadoda amangaka la adlengulile amanye abulalele yabo mina nje ngisawumfana omncane wavelwa yiqadi yebo ngabo ukuthi ngeke mina lento engiboshwe la isixubho neColgate yabo kulamacala abantu abayiboshwela ubaba abadala bemizi yabo lonto lo ubona kahle amakhila yabo lonto le kodwa kangeke ngize ngende ngayo nombolo ngokwami ngoba egcineni mfethu i-wrong ngani mfethu ngachazela kanjani iwusathanizile nje sibe nje kanjalo yeah ngoba ayikho into enhle othi moyenza yonke into yenzayo against umthetho njengoba sithi ama outlaw izaphula umthetho yayibona lonto leyo yini kufanele ukuthi mina mfethu mekufuna ukulungisa izinto zami la 26 njengoba ngifuna nje kube isisebenzi fanele ngikhiphe igazi I understand a lot of leli gazi leli ngikhipha elana lihappy lisizaphi yabo okusho ukuthi kunemfihlo nathi esingabatshelwa yona khona kodwa abaziyo laba balapha emagunyeni kuyibona abehlisa isiyalo ukuthi kuse mekhona into esuke kanje akashosholoze loyo yayibona into efana leyo kodwa yonke into osuyenza nje nombolweni i-against umthetho i-wrong bese sibuyele emaqinisweni ngoba ithi nakanye nangampela ukhona into engathi i-right iphinde ibe wrong wrong asikwazi ukujustify right siphinde so-justify wrong yebo lonto leyo ngoba ngizokwenzela umzekelo njengo-10 commandment kuthiwa laphana ungantshontshi akushiwo ukuthi ungantshontshi ini kuthiwa nje ungantshontshi understand leyo nto leyo so kuyafana-ke nombolo niyajustify iqiniso lithi uzuyongena lapho enombolweni usuthathiswa khona inqumo zokuthatha inombolo wawuyifake wena nakulento owawukade uyenzile ewugama kunabafana njengamanje abayibona bengolova bengo-out bafuna ukwenza izinto zenzeke bakhuluma inombolo bengakaze beye ngaphakathi ungathini kubona labo bantu laba basenethuba lokuthi basengayikhethela njengamanje ukuthi baphile impilo e-right hey bafethu mina nje ngeke ngizingale ngani ungazenza into ngayona ukuqala ngobani uzogaxela number 2 njoba kade ngisho nje ukuthi inombolo into existe ejele so wena muzokwazi ukuthi usebenzisele iminyango ekuzikusiza yebo lento le but mina engingakusho kubafethu abasangena kulezi zinto lezi ningazenzi bafethu ngoba kahle mina senginenzelile yabo mina umuntu osedlulile kulento ngabona umzima wani ukubheda kwayo yebo lento leyo ekuyinamhlanje ingibambezele nomfana ingibambezele ngalendlela ukuthi ngiyikhuka ngibamba lishisa yebo lonto ngisawumela umsebenzi yebo yonke lento engabe ngiyaphuma kulento mfethu uqhubeke nempilo right but mina angithi manje ngine information le bangifita yona ejele ekuyiyona esengiphila ngayo yebona lonto sengiphila mina kuyiyalo zanza se26 hayi ngalezi engikhuliswe ngazo yebo lonto so iyangiseparate nje lonto leyo nani nabazali noma nefamily noma necommunity yebo lonto leyo so bafethu kulaba abathi basafisa ukungena kulezi zinto lezi mina ngokwami ngizokuxwayisa ukuthi ungangeni kodwa ke phela uma ufisa noma ubona ukuthi mhlawumbe uzokumela noma ufisa esikhathini samanje mfethu ngiyacabanga ukuthi nawe uyazi sekuyafika manje mhlawumbe wena uzothi uyangena kulezi zinto ungabi nalenhlanhla mhlawumbe mina engaba nayo yebo lonto leyo kuyenzeka ukuthi uvele ushawe ushone njengoba usuphakamile mhlawumbe ushaye kabuhlungu phuku ube paralyzed yayibona lento leyo so u-wrong ungakwenzi
ngoba ngeke kufikise indawo kunalokho kuzokulibazisa. Uthela amathathu uyakhuluma lela entanyeni yani is it le intwana yami le ibhala uthini ulwandile ulwa le 26 outlaw straightforward le mfethu sephula umthetho awucabange ile nto iyancindezela ngisho ngifisa ukuthola amatoho yabo ba ungaqasha ebona ukuthi 26 outlaw kusho wena nje kahle nala emsebenzini ama roles ubhekisa le yabo kwezinye indawo awuthathe nje ngazathi ngisho kuthwila wala emgaqweni abafuni yabo ukube ngangazi namhlanje ngizodebala esifubeni njengalela esifubeni engabonakali but manje yabo ukuthi ase exposed obani ngase ngiyiphila lento isikumini isikuyona engibusayo yabo mfethu ukubuyela emuva ngoba sivele saqhamuka sesikhulu kudela nje mfethu so umfoka bani lwesihleli naye uvelaphi ukhulelephi ukhula kanjani ukhuliswa ubani njengoba sikuzwile ukukhuluma ukuthi kuneyalo okhuliswa ngazo ngabazali kuneyalo futhi wayithola etilongweni ngabe into enjengezidakamezwa uyiqale nini ngabe iphazamisa kanjani impilo yakho futhi ishintsha kanjani impilo yakho wafunda amabanga phansi kupho wafunda phaphakeme ubungumfundo onjani uzwakala nje ndothi ehlanipheli singazi noma uhlakaniphela izinto zaseshele kuphela awusihlakaniphela ngesikole sifuna ukuqonda lapho background yakho nje ukuthi bekuhamba kanjani ubani egama lensizwa yakho abantu okay mina ngusiphephelo ngakandlovu katsheni boyalwenyathi kuyasonga kuyasombuluka ngikhulile eClermont khula kwami eClermont ngafunda Pinetown primary preschool ngifunda Pinetown junior ngafunda Pinetown senior athi ngiqede senior asengingena eLokuzane Westridge ngoba ikole zesilungu ngithi lezo ikole zesilungu hayi ngikhuliswa umama nobaba baba ke usanda ukungishiya ngebhadi 2023 ingozi nemoto yebo but mina nje ngikhuliswe abazali abangathini abamaChristian yabo mfundisi amzali umfundisi akamzali umfundisi but okay njengoba bengikhulisa bangikhulisa ngendlela eright ngoba ngiyacabanga ukuthi umuntu ukukhula ukuzokhuliswa ufake esontweni iyona ndlela eright leyo for umntwana noma umntwana yabo so nami ngikhulele ngiyikerkela yabo lento njengazonke intwana futhi bengekho lento ukuthi mhlambe kune abuse ekhona mhlambe ekhaya nana akekho nje ama drugs ubaba bephuzela iplagi futhi hayi phambi kwami mina nje ngokukhula ngokubona nami mhlawumbe sengize ngiyala ngafanele ngiye khona sengiyambona ukuthi okay kahle kahle ngamanye amazwi engifihlela yabo lento so nje angibanga ingane exposed mhlawumbe chicken house yabo izinto efana lezo kubazali abayiqhwanqhwa mhlawumbe baxabana lapho sakuthuwana zonke lezi no yabo ukhulisa nje kahle mfethu kwakonaka umuntu ukuthi ngikethela le ndlela le engazange zakhuliswe ngayo engangivele ngiyaliwe ngaye ekhaya ukuthi hayi le ndlela leyana siphele ngeke izikwenza umuntu kunaloko uzodlala ijele noma ufe lento kuyona vese eyenzakala le mpilo engiyiphilayo abantu abaphuma endaweni okukhululelwe kuyona baningi lapha emgaqweni ngabe yini imbangela yalokho ngicabanga ukuthi ilento yobungani bangani kahle kahle mina ngokubona kwami ngoba unomfethu ngihlela naye la eLokuzaneni ePark Thusia bekade sikhula nje sibaningi siyintwana eroundini yabo mhlawumbe sibo 10 kodwa kulo 10 lo mhlawumbe bawu3 abangabhemi yonke le 7 iyabhema you understand so mina ngithi ngibona ngathi mina peer pressure nobungani nalento okufuna ukufitha yabo
imbangela nje ukuthi mfethu abantu abaningi begcwale la iyona le yabungani ngazi noma yaphenduleka iyawenza umqondo. Ufunde kuphi? Wafunda apha phansi amabanga, wafunda apha phakeme? Ngabe wasiqeda isikole na? Isikole angisiqedanga ngoba ngisho ukuthi ngafunda ePinetown Junior, ngafunda ePinetown Senior. ePinetown Senior abadiscover ukuthi ngumfundo hyperactive. So mengi-hyper kufanele ukuthi ngibe khona i-medication engidlayo. Yeah. Ekuthiwa i-Ritalin. Leyo medication leyo mina engangiphathi kahle. Ngoba manje ngicine sengibangazi ukuthi ngishawe nge-stay soft. Hlezi ngisinonzo. Bocobele, vale appetite, yebo. Nje ngingasekho active njengoba ngagcine ngenze njani ngasifuni isikole. Ngoba manje ngibalekelani ukudla le medication leya. Wawuyidlela esikoleni nje? Ngidlela esikoleni. Ngoba kufanele njalo bengifika nge-office. Yabona lonto leyo. Nakhona futhi kuqala ngala ngifaka phansi kolimi ngenze ngathi ngiphuzile. Kodwa babamba uthisha ukuthi no. Iyaqhubeka le nto. Iyaqhubeka. Bayinyusa. So hayi ngeke lo ayingathi incane. Le milligram laba bamunika wona. Anzama ukuthi ninyusa. Yabo. Ninyusa. So ekwenyuseni kwabo nami futhi ngigqileza kakhulu. Yabo. La kwagcina khona ukuthi manje sekufanele cross isikole ke straight manje. Yabo lonto leyo noma kokunye ngishangaza ukuthi ngikhohlile. Yabo. Kodwa nje mfethu iyona into eyangikhipha kakhulu leyana esikoleni ngoba ngangayithandi. Yabo lonto leyo ukuthi ngidle medication abanye futhi babenga-understand babebuka ukuthi ngidle medication yokugula ukuhlanya ngekhanda ukuthi manje ngicine ngiyajwayeleka mhlawumbe ezinye iy'ngane lana mfethu zingitshela indaba zokuthi uyahlanya ngekhanda wena uphuza i-medication yabo leyo nto leyo. Agcine-ke ngibhanka isikole sengifunda u-6 la okukhona engingena kuphi ema-drugs. Yeah. Ngoba kunabafethu engangithi ngibhankile ngihlangana nabo abanyonto ngiyatsha babebhankile ey'koleni zabo. Yebo lonto kungathi ngihlangana nje labo okuyibona abafana nami esiyinto eyodwa nabo. Kwalula ukuthi sizwane. Yabo lonto leyo ngoba vele ekhaya ngithi banginikezela imali so angisayanga esikoleni. Kokunye ukuthi uphatha izinto zokushintsha. Ngiyazi ukuthi okay njengoba ngehla la ebhasini uzothi behamba abanye mina ngi-uniform ngifake lokhuzaneni esikhwameni. Yeah, right. Yeah, so noma sesiphelile futhi isikole ngiyasazi vele isikhathi kuphunywa ngaso. Buya ngigqoke i-uniform yami, beka kahle impahla la esikhwameni, ngibuyele ekhaya. Yabo. So kwahamba njengoba sihlezi kanje. Yeah. Sibhankile esikoleni. Siqale ngisilale. On time. Bengisango lana mfethu kwaze kwafika omunye ubra wami ungathi ubra omunye mfethu nje ngangibhema naye kuthumlo. Yeah, so kwakhona umfethu ofikayo ngibungayisanda ukufika ngaleso ikhathi. Yeah. Mfethu une-drugs engiliphethe la kuthi ungavele nathi sasizwile kodwa kuyikona ukuthi sasingakalitest. Yebo lonto leyo. Okay. Lo mfethu phethe ungathi bafethu yabo nasizweni emesibhema lento imnandi. Imunandi ngoba nje vele ngithina sazohaya wenzanga yona no umunye kuhaya ongaphezulu. Yeah. Yabo lonto leyo. Ashuthi vele-ke kwakusalula ukuthi umuntu athole imali ngalezo zikhathi. So kwakusalula ukuthi sithole nathi i-drugs. Yabo lonto leyo futhi sibaningi so sohlanganisa imali sithenge ibeningi ihlale lento sibhema kanti sekugaxela kwethu lokho. Yabona lento leyo. Kahle umuntu nje ngisho ukuthi wagaxela kanjani. Yabo ngoba i-heroin ihunga. Le nto leyo nginikeza 3-4 days webhema so addicted.
kuyona kuya futhi nangokuthi uyibhema kangakanani yabo so thina njengoba sesihlalela usuku lonke I understand ukuthi ibhume nani yakho umuntu nje ekhanda enye into ye-arrest yabo ayisibheme lento ngelinye ilanga emva kwesonto mina ayigeke kunesizwe singishaya esibuhlungu kabi yabo lo mfethu wathi hayi kuleke lento ethiwa i-arrest ini arrest mfethu hayi lento kahle kahle kuthiwa arrest ngoba usuqalekile kufanele ukuthi uphinde ubheme ngiziphele izinhlungu lezizwa usho nje hayi alright mfethu hayi sitholeke mfethu yabo besithenga futhi nangaphela iphele inhlungu hey uzalwa kabusha yabona ngibe fresh kuvuleka inhliziyo yabo nje kungabi nenhliziyo encane yabo ngikwazi nokwenza ezinye izinto kuba addicted kwami-ke lokho yabona nje okungilidele ekuthenini ngingabusakwazi-ke manje ukuyeka nokuphila ngaphandle kwayo yabo abazali bakaboni lapho abazali babona nini nakho sengixoshwe esikoleni sekulate kanje sekulate sengigaxele futhi kuyona ngoba ngicabanga mhlawumbe lo boss uphele 3 months iyashesha kodwa bathi makuthi 3 months because yazi iluze ungayibhema iminyaka bengaboni ekhaya kodwa iwunga ayiyasikhipha isikole hayi saqhantsha futhi hayi saqhantsha ngenye indlela ngoba nje bethu hayi indaba yesikole ngizobona kahle ukuthi ngiyibambezela noma mengingena esikoleni asingene kuyotshontsha uthola ukuthi angingeni ngegate ngingena ngopotsho izolo nto leyo bese ukuthi ngingena emaklasini ufuna ikhwama lezo Nike yabo lezi khomeza ezithi sa fresh ngoba ngithi mhlawumbe uphethe amafoni ngiyaqoqa qoqela isikhwama shaya umthangala ngiphumele ngaphandle ngihambe ngiyodayisa yabona nto leyo kwawukujampa kwami lokho kusho ukuthi ngasini ngakhona eprefect elangibona lasho uthi usibhe ukhona la esikoleni wathi hayi ukhona kanjani usibhe ngoba simsuspendile hey ngangisuspendelweni lapho ngisuspendele ukudayisa insango khona esikoleni la phela khona abejampa khona ekhaya ukuthi kuse lo sezicwile nje ema-trucksini mina ngidayisa insango nodwa ukuthi ngithole imali ukuthi ngikwazi ukubhema iwunga khona umuntu angangimdayisela owengaphandle esikoleni ngidayisela abafundi ngaphakathi yabo ngiyomosha ikusasa ley'ngane awusamoshe lakho kuphela sumosha nelabanye abantu yabona nje leyo kanti ekuseni assembly kuzozwakala kunuka insango yabona nje leyo sathwa nje ama-room mhlampe sasiba u-10 mhlawumbe u-3 sasiba u-30 kuthiwa nje kulama-room kusukela la kuya laphana nonke isicelo ne-quadrangle ndawo ngazi ukuthi i-office sifike laphana sinuke izandla siphuthuze sonke asengifihlile-ke ngishafile yabo sawash down futhi ngamalokhu amakhasi lokhuzane orange abanye bafaka insipho spray what just ukuthi kungazwakali ini iphuma yabo anti unendiya ngangilidayisela i-ready elasilvele selimpimpile ukuthi hayi mina insango ngithenge kubani kusiphephela yabona lo mina ngiyaqethuka naye ayikho leyo nto uyabona ngoba ngiyazi ukuthi ukuvuma kwami ngiyoboshwa yabona lento leyo ngeke futhi ngivuma ukuthi ngomdayisela insango ekhaya bazothini yabo ngoba phela ngiyakhokha ukuthi khokha i-school fees ukuthi ngiyofunda mina ngisafundi sengenzani sengidayisela nensango esikoleni yayibona into efana leyo so meyijampa-ke ijampa kanjalo lelindiya leli lenze njani lisho ukuthi litshele uthisha ukuthi hayi mina insango ngithenge kusibheki bese shiyo bonke laba bonke bayasho futhi nabo abanye babo ukuthi hayi usibhevele idayisa insango yabona phunyelwa obala-ke manje yabo kuze kucace ukuthi hayi ngeke sengisala ngedwa mina la esitofini ngaba nebhadi-ke mina njalo ngethokubo mina osalayo ngedwa ngoba manje ngangingela mqondo ukuphotheni ukuthi ngisikhotheni mina yabo leyo nto leyo ngiyayiphila futhi impilo ebuphotheni yabo okay bathini-ke kwathiwa sibheke iphi insango yabo le nto leyo mina insango iphelile
yebo le nto le wathi no awukwazi ibhelile wena ubusanda ukudayisela uJoshua kanje futhi ayikho inkinga mfethu esizoyenza manje sobele sibize amaphoyisa sambe sela oshafe khona manje bangibona vele umdayiselayo ukuthi ngishafa khona esikoleni ngaphakathi yabo okay abiza amaphoyisa ayena ngempela hayi caca ukuthi ke ngithola lezo impama lezo sambe sela engayifihla khona insana ayibona nto ngoba mina ngicine ngiboshelwa iposition ngoba ethola mina hlahla kumele kube idealing yebo lento le kodwa ngesimo sokuthi abayitholanga kumina position yabo yeah kaboshwa yabo lento le so ekhaya basithola kanjalo ke story sokuthi lo usecwile emadragsini yebo lento le and futhi uyadayisa yebo lento le so asamdingi la esikoleni siyamsuspend yabo yeah kumele rehabilitate nani benginikezwe lencwadi le suspension yeah yena ngiyiqoqa lencwadi ngifaka isikhwameni ngibavezela abazali right ngisaya esikoleni basanginika imali ayibhela manje ngisaluphuza sengingena emadragsini ufunele ngenze njani ngikhiphe u-arrest yabo kwaze wacaca ukuthi-ke ngoba kade ngikutshela ngithi mina ngaze ngajampa esikoleni ukuthi hayibo usiphephelo kanjani esikoleni ebe suspendiwe yebo le nto leyo bebefona ekhaya asekhaya asazi lutho thina ngencwadi suspension yayibona le nto leyo yeah so ngaqala kanjalo kubathola kanjalo ekhaya yayibona le nto leyo boshwa ngaphuma ngathenda uLokuzana uNecro manje mayazi iprogram le yakaNecro ngikhumbula abaningi abayasho ukuthi bake bayi-attend ngicathe ama-youth ngoba kufanele kube neminyaka engaphezulu ngazi ngoba 18 noma ngathi u-18 mengaphosisi okay ngi-attend Necro ngoba esikoleni fanele ngibuye nencwadi eshoyo ukuthi sengiclean ngi-right yabo le nto leyo yeah hayi nangempela futhi ngibuye ngi-right esikoleni ukuthi-ke vele sengiyayazi le nto leyo nabangani bami futhi basakhona basayidla futhi nabo yayibona le nto leyo insango-ke vele akusayona into yami angisayibheki ngoba nakhona nje bangangidayisa ngokuwukuthi ngifuna ukubhema ungayami yayibona le nto leyo so insango yami ile yaphuma nje ngaleso sikhathi ngase ngigxila kuphi-ke emshibashibeni lo ewumba ekuyiyona eyangimoshela impilo yami ngenye mfethu indlela kubuhlungu mabrada ngoba yabona impilo esingiphilise yona ewunga mfethu ayikho right njengoba ubone nje mfethu singcola sinuka sicwile emgqomeni mfethu ukudla emgqomeni into ongayazi noma mhlawumbe kade idle umuntu ogulayo noma mhlawumbe kade kufela isikhohlela lapho kulowo mgqomo phela umgqomo yabo unqene ukuthi uvusa into mhlawumbe seduze nephet kodwa ngokuthi ulambile ukuzama ukuqhelisa mfethu lokho uthathe lokho okudlekayo udle yayibona le nto leyo nje ingatheni ngingena ngisho esezifeni ey'thize ngoba phela manje kunendlela ebhenywa ngayo ehlukahlukene yeah mina ngaqale ngachase ngoba kuyachase alright ngakwenza chase yamsana nami umuntu mina ufuna ukuyezwa into mengiyibheka gcine ngigaxela emjoveni so asazani i-status zethu njengoba sibolekana imjovo yayibona le nto leyo ngaxela kwi-HIV yayibona le nto leyo nakhona futhi ngathola sengisejele ngiboshwa amanye futhi amacala esegcineni yayibona nto leyo kuthiwa abafuna uku-circumcise abeze bezo-circumcise kodwa before circumcise uqala ucheck yayibona nto leyo uyanjena eqholo wena mina ngiqola ukuthi nje mfethu ngiyoyi-circumcisela futhi
ngifuna nje ukuba right yabo lo nto leyo ngithi mangisejele ngisalele nto ukuthi mengiphuma eminyango nje ngifuna ukuthi into zami zibe right yabo mengifika ufike ngiphoxekeni mfethu yabo lo nto leyo afike ngazi nje ikhanda liyahamba umqondo uyahamba yabo ngoba into engangayilindele leyo ukuthi mina bese nginalento yayibona le nto leyo bangiphama down-ke nje lathize baxoxa nami kwakhona ama-meeting nama-program onga-attendayo yabo ngagcina ngi-understanda nami ukuthi okay le nto yakwazi kahle ukuphila nayo but ngeke ngisakwazi ukuthi ngiphile without medication yabo le nto leyo futhi kufanele ngibe healthy yabo ukuthi izinto ey-right ebuyisa yini umsoco yabo le nto leyo so ngale ngangayidla medication ngoba ngisabuswe lento ukuthi ngeke ngidlale umshanguzo yebo yonke lento leyo mfethu ngeke ngikwazi ngempela ngoba caca ukuthi ngiyabona manje ukuthi ngathi kunezifo yabo lento yokungazizwa kahle egazini ukungazizwa unesibhocobhoco yabo athi mengifike ngichaza le nto clinic sengingazi ukuthi manje sengigula njalo mase check i-CD4 count yami silo ngale ndlela ukuthi ukube mhlambe ngangazange ngize ngifike mhlambe ngaba ngisaphila yebo le nto leyo kuthiwa ngeke nofana ngabe kade wayiqala i-medication yini ungayiqala nge-medication ngasho ngachazela ukuthi hayi nama ngisashawa into yami nginqena wathi kuthiwa ngeke ngayiqala kanjalo i-medication yabo so nje mfethu ihonga mfethu ikubulele mfethu angingathi kusasa but angithi nje iyalibulala nekusasa yabo kodwa isimoshile mfethu isikhathi and ngidlulile futhi ebunzimeni njengamanje futhi ngisakubona ubunzima ngilwimpi engingayazi yawo kulwimpi ongayazi ukuthi kahle kahle iyophela nini ekhaya ngixoxela into engayazi ukuthi mina ekhaya ngikwazi ngishwa ngamaphoyisa bengikhishwa ngiyabuyela ekushoshobeni ngathi ngelinye ilanga ngithe ngifuna ukuyogeza ekhaya ngiyafika sekuqashisile basekho abazali angibazi bafuna ukusho ukuthi bahlala nginazi inamba zabo kodwa akekho noyedwa ongitshelayo ukuthi ikephi ekhaya ongenza ukuthi mhlawumbe bathuthiswa wena ongenzeka ngoba phela nala kumakhelwane ngiyantshontsha yabo nomakhelwane nabo kunomakhelwane bangasakhulumisani nabazali sike kubukwana ngenye indlela mhlawumbe manje ngithunywa la ekhaya ukuthi ngihambe ngiyontshontsha kamakhelwane yayibona le nto leyo ungasho ukuthi nje vele mina ngoba kwakusuka nakhona eClermont futhi ukuthi sisuke khona eClermont izona iduri babethi bazamela mina impilo noma indawo e-right samsohlala esilungwini fika esilungwini nakhona futhi kwayimina futhi sasisuka esilungwini ngahamba ngaye la engithola khona i-drugs yayibona le nto leyo so basuka-ke nakhona eClermont ngokuseni esixabana nabantu befuna ngisho ukushisa umuzi waphoqeleka ukuthi kufanele basali baqashise ngalo muzi bahamba othenga umuzi eMaramel Park la okuyikhona sesihlala khona yabo njengoba ngitshela ukuthi nakhona futhi nasekhaya futhi nakhona ngitshontshile kakhulu ngantshontshe ngazongitshontshela ngisho into zami nami yayibona le nto utshotshwa vele uma usedamuzini uqala ekhaya uqala ekhaya qala ubhuphise kwezakho nje ingubo zokugqoka ngazo anginingi ube ngakanani mfethu bizayo kodwa namhlanje nginalutho nginalezi nje ngisele ngiyigqokile njengamanje manje ekhaya mfethu nje awazi angikwazi odadewenu nabafowenu bakhona nginosisi omdala wephoyisa but naye ule against drugs akafuni akungitshela ukuthi kahle kahle kephi ekhaya ngoba naye ngiyakwazi kwakhe ukwenza ama-flats awuvele usuke ungena kufanele uqale usho ukuthi usibanibane bese bayafona besho ukuthi hayi angangena uma bethe abathanda ukuthi ngingena hayi kuthiwa bekho
yabo bayakwazi ukuthi bayiphike bekhona ngizama ukuthi into efanayo ukusho into efanayo leyo ukuthi angina-access ukuthi nje mvuke ngisuke ngingena kufanele ngiqale ama-security uma ngifuna ukuthi ngikhulume nabo bona bese bashaya i-confirmation ngaphakathi kubona ukuthi niyamazi usiphephelo basho ukuthi siyamazi nangethi ucela ungena kuthiwa hhayi ningamvumeli ukuthi angene akasho ukuthi ufunani mhlawumbe yabo le nto leyo mhlawumbe sengizochaza ukuthi asistere sicela ukukhuluma nabo mhlawumbe ngilambile yabo ongithumelela ukudla ngosulitha yabo le nto leyo nakho ukudla mhlawumbe nawo lo 50 rand yabo le nto leyo cela uhlukane futhi nokuthi loku ufika la uzongo manje futhi uyazazi uyantshontsha yayibona le nto leyo so angisafuneki eseyihlobeni yakhona futhi iqiniso lithi mfowethu kodwa idakamizwa idalwe konke lokho ngokweqiniso idakamizwa kudwa uma ubheka idakamizwa ziyoqedwa ngani mfowethu hayi mina ngithi mfethu isinqumo ngoba zizohlezi khona idakamizwa mfethu isinqumo sakho umuntu mina ngibona ngazuthi kufanele vele udlule emasimbeni ulinyanye leli drugs ukuze ukwazi ukuthi uhlehle kulona awona uma ungakadluli mfethu ebunzimeni nasekakeni wakubona ubheda balo i-drugs ngeke uliyeka mhlazana wakubona ubrong balo selikufaka ey'nkingeni ey'ningi njengamanje awazi ngisho ekhaya mfowethu yini ungaxabani nalo namanje mfowethu awona mesibuyela nje eqinisweni kutami ngoba ngisho nje ukuthi ngikhule emndenini othandazayo wama-Christian ngiyakholelwa ngoba bengithi even ngisho ngiyokwenza into wrong ukuthi ngiyathandaza yabo but iqiniso lithi mfethu bengihlezi ngikhuleka kodwa ukuthi ngisole usizo angazi mangaka ama-rehab esengihambile mfethu kodwa isinqumo besingasuki mina ngaphakathi yayibona nto leyo ile nto yokuthi mhlawumbe sengigaxele kuthiwa yini inkinga mase ngiyasho ukuthi hhayi ama-drugs kuthiwa hambe rehab yayibona leyo nto leyo kungabe mina oshoyo ukuthi ngicabanga ukuthi ngithole usizo lokuthi ngihambe nge-rehab yayibona nto leyo noma kushiwo ukuthi ufuna ukwenzakalini yini oyifunayo sengisho-ke nami ngoba sengithi ngifuna ayini into yami ekhaya ngikwazi ukubuyela ekhaya yabo ngikwazi ukuthi nami ngibuyele esimeni njengawo wonke umuntu ngiyazi vele bese ngiright ukuthi angela izinto zokugqoka nani yonke leyo nto leyo yaphela angazi ukuthi yaphela nini ngamuphi unyaka okwesike ney'ngane ey'mbili ngiyondlelwa futhi nazo lezo y'ngane ungafisa ukuthini ey'nganeni zakho eyi fethu mayelana nani mhlawumbe uma njengobaba nje wehlisa isiyalo nje manje kubantwana bakho nanokuthi bayazi into obhekene nayo ngoba abanye bayitshethe mhlawumbe umuntu oseyidakamizweni uyathanda ufika isikhathi lapho umuntu angasathandi khona kodwa manje esezimcontrola khona sezimlawula zona khona yilapho asuke ebhekene khona impi futhi abantu abasuke bengayiqondi yini ongafisa ukisho kubantwana bakho njengamanje mfethu ngingafisa ukusho kubantwana bami ukuxolisa kuqala mfethu ukuthi ngingene ey'dakamizweni ngoba ePine Town intwana yami la ngangifunda khona ike yangafuni ukuze esikoleni through ukuthini benginokubonakala ukuthi ngiyadlula esikoleni iphara yebo le nto leyo so abanye babangani bakhe bayazi ukuthi ubaba kaBalo yani bese bayikhuluma leyo nto leyo so ingane agcine inalento yokuthi kanti ubaba wami uyayibona leyo nto leyo uyiferanje uyayibona leyo nto leyo kokunye izoluthi mfethu uzocela ingane encane mfethu imali ncane ngobani ufuna ukuthi uhambe uyobheka uyayibona leyo nto leyo but engakusho engifisa ngingakusho kubantwana bami mfethu ukuthi hayi ngiyaxolisa nami lento kube ngangazi ukuthi izongenza kanje ngangeke ngibheke but nabo futhi abangangeni kulento yabo lento le ngoba izobabulala yabo so izoba right futhi ekugcineni yibo baba kumele ngiboyene ey'nganeni zami ngingabi selfish ngoba nami angikhuliswanga kanjalo waye-ke mina bese
kuyimina ofanele adlale indima ubaba ngibe absent yabona lento leyo. So nje ngokwami idakamizwa izona engenza lo muntu enguyena, hayi ngoba ukuthi ngilo muntu ombona njengamanje. Yeah, okay. Ake siye lapha abantu into abayithanda kakhulu. Ngabe khona yini igameko ekwabhekana nazo? Mhlambe untshontshile, mhlambe washawa abantu. Kwakwenze njani? Ngitshontshe umshini ogunda utshani. Untshontshapi kanjani? Ungena kanjani? Ubona ubani? Okay, kulomuzi enguntshontsha kuwona akusiwona wakhona lo mshini. Babe ubolekile nawo. Cha. So mina njengoba nguntshontsha lo mshini ngibheke ini labantu bakulomuzi. Nemoto zakulomuzi lo. Kanti abone wakhona umshini ngizobona ilabantu abawuboleke kubona. Akaxela kanjalo. Hamba la ngoqhuqukela umunye umbrama uthutha abantu sihamba sofuna amabhaya. Yeah. Lo baba lokuyena yena omnikazi omshini uhambisa ingane zesikole. Yabo uthi waqala wasibona oqala wangayitshela ukuthi umshini wakhe lokuphethe. Yabo ubona phethe umshini. Kodwa yena into emngaka ukuthi wasibona ukuthi sobani nokuthi asiphethe umshini. Yebo lento le ntambama mase bebuya labo boleke khona umshini awusekho. Sebefonela bani lo baba. Yasho hayi kuleka mina kunabafana usiphe noThabane kanje ngibabona bephethe umshini. Asike sibuze bona ukuthi imshini lo kade bephethe bawuthatha futhi bebewusapi. Yebo lento le kanti bazofika ekhaya ngingekho. Wathiwa hayi wala ekhaya nawo umshini ukhona futhi asemniki nje usibheke umshini yabo awulokuthi wathi kuyiwa kaThabane kwathi kaThabane asinawo nje umshini ekhaya yayibona lento le so yajumpa kanjalo yabo lento le basilanda kaMeshente sesudayisile malini 800 abanga phethe umshini ka 7000 still Mebe silanda la kaMeshente siyabhema nathi la sibhekile sazukude siholele yayibona lento leyo. Khashe nje sicapha la ubona ukuthi awuyena lo baba lo wayibona nto uthi uPop. Ja, uzandaba sithathe kanjalo sishange into besifake evenini. Sathi safuna ukuthola kahle ukuthi sishaka. Shawelana. Sesifasena ngeintambo lana mfethu semotweni yabo. So ya madoda kumshini. Umshini ayaswazi. Yebo lento le ayisasho. Umshini wani? Sesenyasho phela neyibuzisa. Umshini wani? Ayisashawa ayingeke mfethu. Siyafa phela manje. Hayi ukhona bawumshini. Alisapholele ezandleni manje. Angangavele vele. Ukhona bawumshini. So keep it so nyaka thina vele nabafana abaningi lapho. Yeah. Shawa phinde siyeko. Phinde sishawe futhi thunuka. Awona nje ushawa phinde uyeko lize lo megazi. Phinde iqhalwe phansi futhi. Abona ukuthi yazi la. Wamshini siyawazi. Asukhipheni mfethu. Yabona nto le. Hayi sivuze ke nathi. Hayi siyawazi mfethu umshini sihamba sawulanda. Ulo muntu usulandakele naye futhi uyinkinga obushaya sibamba. Hey ngoba nje nakhona sathi sifika nje kwaqala kwaqhantsha inhlanzi yayibona nje le madoda nifunani ngene kanjani la kwami ubathi ngenani la icike emagcikeni kamani umphumela iningi ngaphandle sikhuluma ngaphandle nalo naye futhi awukhanda shisa wakho athi hayi ngizolanda umshini wami la kwakho yayibona lonto le futhi nokuthi kanjani ngambele kwenzakalayo ngoba nabo abafana bayasho ukuthi umshini bawudayisele wena. So asikho isidingo sokuthi lo sifuna lena ngicela usikhiphele umshini samenze. Cha awukho umshini lapho usushintshiwe ubhulu umshini. Angazi noma upendile yini spray paint noma wenzeni. Wayiveza le mshini ngoba ukwasho ukuthi ngazi ne-serial number yini labanayo ilokuzana ilokuza amaphepha emshini. Yeah.
nebewulandela bebuka ukuthi hayi nawo wona ukona usushintshile yebo lonto leyo ya-ke badoda-ke okay right nithi umshini wenu lo aninginikeza imali yami ngophela nami hayi ukuthi mhlampe kanjani ungicoshile unguthengile ngathi hayi lokho-ke mfethu sokukhuluma nalabafana thina sisangene thina nawo madoda siyokhuluma nalabo kodwa asikaqedi ngawo yebo lonto leyo so mase siqedile ngawo bese siyakuboleka bese sungabathatha-ke yebona lonto leyo athi hayi-ke menikhuluma kanjalo hayi into madoda ngiyathemba ukuthi niyazi ngefoni imali yami yabo siyazi futhi ngokuthi usigwili lo sasimdayisela uyinkinga lo hayi futhi usigwili ayikho inkinga sohamba sikuhlanganisela imali yakho sikunike imishini hayi masibuyele emuva hayi sizoswela imishini sesicela ukuqaqwa-ke ma ngicela nisiqaqeni-ke phela bobhuti ngoba phela manje kwathiwa hayi nitshwayela kabi funa khona ngeke nize niphinde sayisokwenye indawo phezulu okuthiwa seshaya moya laphana-ke iqhelile leyo ndawo nemizi ngisho ungamemeza ngisho ungenzani kuyafana awekho umuntu okuzwayo mina indlela bengishaye ngayo labo bantu ngoba nginaney'ngozi ekhanda zabo yebo nginqene ngisho ukugunda indlela enginey'ngozi ngayo la ekhanda hey bangicanga ukuthi bangishiya bey'tshela ukuthi mhlawumbe ngifile ngoba lo msabo wena wangishaya ngewisi ekhanda wangishaya amagemgemu yabo ngaqule abantu vele ngisambona yabo ngoba wazi izimethu wathi hayi miyeke sekufile lokho yabo bebephethe ngishipha labantu labo yabo futhi nje ngasho ukuthi umusa kaNkulunkulu ngoba wayesangangiqedela yebo ucishe ubufakazi nje ukuthi angalokho ekhuluma into eyiningi lo muntu ngobani bengiphulile bengilimazile yabo uphi umacala wakho khona namacala ubhubha naye la sibhubha naye la mina ngaphaphamisa imvula-ke mfethu ngoba ngingitshethe ngasengiqulekile yanetha la ngithi ngiyasukuma ngawo ngithi ngiyasukuma ngiyawo ngitshethe ngihamba ngezinqa aze ngafika phi endaweni esemgaqweni la ngavele khona nginesimoto zidlulela futhi ngigcwele igazi ngiphukile kwaze kwacaca ukuthi kuma omunye umalume futhi ngeveni nayo ngisizwa ngifake emumva ngamdirector sayikhaya yebo lonto leyo la ngafike khona ngathola usizo yabo bangisesibhedlela-ke ekhaya yebo nakhona futhi ekhaya angisayikhulumi le ndaba yabhobha ukuthi sasitshontshe imishini athi nje mina vele ngashawa abantu bethi nje i-suspect enkunzi kwathiwa hayi bona kunabantu nje babafika laba befuna imishini kanje athi naye bebe-suspecta labo bantu imishini nje mina ngihlangani naye anothabani naye futhi kokunjalo yabona bamphula umbili-ke emlenze wabona into leyo so ilokho nje mfethu engasho ukuthi induku angayithola thwempu ngoba laba bantu bebaningi le nto yamaforamu nayo ngingifuna uqamba angazi ngibe nebhadlayo yabo lo nto leyo imali nje imali oyokwayenza uyoganga nje uyokwabuya nayo nje isamba nje wathi nje hawu madoda ngadla mfethu hayi ngathi mfethu ayidlulile mfethu ku-20,000 yeah la sasitshontsha khona imishini yasemathuneni imishini yasemathuneni lokwehlisa amabhokisi hawu futhi nina ntshontsha yonke into kanti kwasana yabona kodwa lo mshini vele sasino-connection kula makhaza lawa savuka yeah kunale mshini leyokuhlisa amabhokisi iyabiza leya mshini pheyana uma uyisekeni nje uyawuthola ngo-20 blocks hey uyisekeni yabo so thina sasicutha kuphi emathuneni befika imoto le ezoshiya inamatende ihlalo nani bengabafika bomndeni thina sesifika nomuntu wethu ohamba ngemoto yabo le nto le lot ide simshanga isicathulo siyamfasa simphosa la emgodini kanjani ngoba ngitshela angithi phela sinemakhaya umphakathi osubumba omba ilokhu impela mina ngaseClermont kunamathuna Clermont futhi ngathi njengoWaybank funeral service yeah before bafika bomndeni
sethwa ilokhuzana igodi kamnandi bese kufika bona-ke laba esibezobeka imishini yabo goqa umshini kanjalo sifake emotweni siyahamba sesiyakuphi-ke manje ozamani kone amakhazi okuthuzi kazamani la kukona-ke sesidayiselona la Brazil nakhona futhi isixhobo yabo lento leyo ngoba yena umshini wodwa usinikeza 7,000 yabo lento leyo so kwakuze ngokuthi sithole imingaki yabo futhi uma u2 kuba u14 kanjalo kodwa nje umshini o7,000 so isikole sami mina nje engasho ukuthi engangayishaya mhlambe imali esondela kubona 20 futhi nakhona sokama yabo lento leyo iyona le imishini hayi futhi kumele kube nanama security manje agade emathuneni suka lapho asekho futhi-ke eminye manje sekuhlala kukhona imoto ekhona yabo ewugadile akusekho ukuthi manje uyashiywa hambe kuyo mhlawumbe kwamanye amathuna kushiwo omunye ngoba abantu bancontshe endaweni ey'hlukahlukene ngoba lapha sabanenhlanhla ngoba iWayback esasidila nabo kakhulu ngoba nelandela nemali nemishini ngqo no mfethu hayi sibongile mfethu idla amaningi esakeni mfethu ngicabanga ukuthi ama-episode wakho anesifundo kakhulu mfethu aneyifundo kakhulu nengicabanga ukuthi kuzosizakala abantu abaningi suke enombolweni kuhamba kuya ejele engayiphatheni kahle njengomfundi ekudojeni ekwenzeni izinto ezi-wrong futhi konke ukubeka kuwena akekho umuntu omgxekayo ngempilo yakho siyabonga kakhulu bafo nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba leyo nto memeza athi yakhalelalela ukuthi igula likaJama lichithekile nina bakaMbhudu Bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni embedule nina bentulo ebande ngodonga kwelakithi kwaBheka uZulu lo okhuluma uprofessor ngenqwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la siyasilanda khona abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasobezosilandisa ukuthi bawela kanjani eyidakamizweni lokho sosikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqashisa umphakathi oyongena eyidakamizweni sekunezinhlelo ezinjengalezi kuyobe kukuthanda kwakhe futhi sisobe samkhalela ngoba uhlelo lolu lutrenda week in week out abantu abaningi futhi bayasiza nesithemba ukuthi baningi futhi abantu abazovikeleka eyidakamizweni siyacela ukucindezela subscribe button ucindezela nebell join ne-membership uzesokwazi ukuthi siza abantu sikwazi ukuhambelana kwezinye indawo ukuze abantu abaningi besizakala nanokuthi sikwazi ukuthatha thina abantu sibasema-rehab inkinga amandla kasinawo kwathina ngoba uma usumhambisile umuntu e-rehab kwakhona e-rehab kusuke kumele adle kumele abe nezinto zokugeza zokugcoba zokugqoka ethe khona lapha ngabe sekufana nokuthi manje siyomfaka ehlathini kodwa konke lokho kulele emandleni enu njengababukeli beMPTV1 ukuthi nilekelele ukuze sikwazi ukusiza abantu abadinga usizo cindezeleke nebell ezobeka emathubeni amahle ukuthi makhona esinye isiqephu engisposa izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi uyobusizitholela isiqephu sangalolo suku ngakho ke masubuke uzafika la isidla amaningi esakeni ngakho ke mina sengcenga